ngiyabingelela ubaba noma kwakumlangeni ngegama likaJesu. Bingelela abafundisi bonke nabo abafundisi. Bingelela obaba bonke naboma. Bingelela ogogo nabomkhulu. Bingelela amajaha nezintombi ngegama likaJesu waseNazaretha. Bingelela ama-teenager Sunday school. Sanibonani bazalwane ngegama lenkosi. Makabonge uNkulunkulu ngomusa okwazi ukuqina nokubusisa. Lithi iBhayibheli uma uvula umnyango akekho ongavala. Uma valile kude langavuka. Haleluya. Ya ngoba kukhona eminye iminyango lefanele ivalwe. Amen. Bese kuba khona levulekayo. Amen. Haleluya. Amen. Ngiyabonga bathandekayo kuba khona namhlanje phakathi kwenu. Ukuhlanganyela futhi kanye nani. Ukukhoza uThixo kanye nalolu suku. Amen. uNkulunkulu musa anibusise. Amen. Ngihamba noma nkosikazi wakwami nendodakazi nabazukulu ngicela bame ngedinyana. This is my second born. Second yakamlambo. Siyabonga ngehlala phansi. uNkulunkulu usenzile umusa abazalwane. Ndale ngokusigcina. Haleluya. Amen. Kunale challenge bakumfundisi ukuthi abantwana babafundisa abanabafundisi. Abantwana abafundisi abanabafundisi banobala noma abanabafundisi unless la ebandleni kube khona abantu abangabafundisi babantwana babafundisi. Haleluya. Yeah, ngizazibona abawu4 uma ngingenela ukufundisa. The firstborn was 14 years, and then big sister went 10 years, and then the twin about 7 years. Uma ngiqala ibandla ngo-1989. Ngiqale esebranch hamba layigcina liba ibandla elizimele. And then uNkulunkulu wasibusisa. Ngiyakhumbula uma besivula that branch abantu esiphume nabo bebo 21 bebo 20 over 10 was 5 musibala nathi so 25 sonke. So siqale nabantu about 20 when we started the branch. And then sakhula kakhulu ibandla. Sathola iside sakha 30 by 15 sakha sakhubeka. And then emalini bazalwane besishapa. Ya uma ngizophuma njengoba ngifundisa achazela ukuthi once you reach 65 upension. Uma ngizophuma imali sasiyibeka eceleni. Suspect of 16,000 every month. And the sustainable kakhulu get tithe and offering. Uma besenza ama special vale besakha senza something. Mara nje kuphela besenza ama fundraising sasidila only ngetithe and offering. Ngoba uma each and every one osebenza kwakathembeka ku tithe singaphumelela.
uma each and every one angakhipha kukhona abantu abangakhipha itithe ababhalisako khona abangakhipha itithe ababhalisako because uma ubheka umuntu ubheka ukuthi usebenzaphi you cannot akhiphe 2,000 or 3,000. Hallelujah. But uma each and every person athembakala will do more. Siyabonga bazalwane egameni likaJesu ngosibusise. Ngiyabonga bazalwane ukuthi umfundisi akazange ngitshele ukuthi ngikhulume ngani. And ngikhuluma every day ukuthi angafuna ngitshele. Uma bakazofuna no recently angitshela ukuthi nomfundisi sibhuke kuphi kwenzakalani ngithi ngosangasho. Ngisho. Yeah. Ngizoqala nje ngikhulume ngohambo lwami bazalwane. Uhambo lwami lokuhamba nomndeni wakaMlambo. NowakamKhabela. And then lately uma ngishada ngahamba nomndeni wakaMashaba nowakaMangani. Ngoba ekuphileni uyiphathi yalabantu ozalwa kini. Noma ngabe kanjani uyiphathi yalabantu ozalwa kibo kulo mndeni ozalwa kibo noma oweyinyanga noma wabathakathi noma owani awakwazi ukusho ukuthi uzalwa lapho uzalwa lapho. Ekuphileni ekuhambeni uhamba nabo. Ekuphileni kwami kunezinto ezobonakala ukuthi lezi ezakini ziphethe wonke umuntu wakini. And after that bazalwane ngajoyina uhambo nabazalwane. And ngoba abantu uhamba nabo it's part of your life. Ngahamba nabazalwane. Ngifike ebandleni bazalwane lase-First Mission eMabopane la ePitori eMabopane. Ngithole ivangeli at the age of 19 years ngo-1969 ngoMarch. Noma ngithole ivangeli sesengisizwa. And then ekuphileni kwami was the first time ngingena isonto bengaphonsi. Bengiziphilela nje. Ngiyababona abanye abantu abangakholwa bayathanda nokuhlabelela amaculo. Mina bengafuni iculo elihlatshelelwayo. Lawo bengifuna lezi ezihlabelela zasesigabeni. Bengizifunela zona. Bengumajayivani mina ngilana uma wami ngibhanja ijayivile mshana. That was my life. Mara ivangeli uma lifika laletha umehluko empilweni yami. And umndeni wonke wasekhaya waqakeka. Mina ngabanjelwa umeeting. Bafuna ukwazi ukuthi sonto luni le elingena ebusuku nasemini. Akuthi kumele bakhala bazalwane. Indaba bazomare bakhala bazomthanda ungena isonto lasemini nasebusuku. Kwakusa baba kumithina into eyanyaka sisifemele ukuthi babizinyanga ukuthi uzoqinisa umuzi ngalungena ngathi mina ngistronger than le nyanga yethu. I'm taking this. And uNkulunkulu wenza umusa ukuthi kuleso sikhathi kwakusebenza mina yimi ngimsapota basuleke ukungixosha. Baba ngithini ukuthi benzeni ngani. Uma bahlala phansi omunye wabuza ukuthi yena lo muntu wesonto lasebusuku nasemini uyayikhipha imali bathi ukudla konke ukuthenga nguye. Amarenta abhadelana nabantwana besa kuyikolweni yonke into bathi bona miyeke. Ngoba manje ngikhipha la. Wayetshwale ngiyikhona. Hallelujah. Amen. And I'm saying for 14 years.
ungekho sindiso in the family for 14 years. Mina abanye in the family bebakhafuna namathi phansi. But insindiso nyane yami le nale. Sina sathi masonto la ngcono. Hallelujah. Amen. Then mina bazalwane ngazalwa ngangabi nobaba. And kwakubuhlungu ukuthi ngikhula until I was 7 years. Ngingazi ukuthi nginobaba or nginomama noma ngina. Bengihlala kagogo, kulabo mamncane nomalume, nogogo nomkhulu. Igama lokuthi uma ukhona la ke khona lingabizwa, awungakhulunywa ngalo. That door was closed. Until ngiba na 7 years, elinye langa kuvela umunye ubaba nomunye uma, omunye umphaza abantwana bethu, ubaba ogugu omunye, uma ubhebule omunye. Uma bangena bahlala endlini babingelela, bayangibiza ukuthi uzobingelela ubaba wakho nomama wakho. Akaze ngike nayibona this advert noma yini le ekhomba ukuthi ingqondo yomuntu wesifazane ikwazi ukuthwala kangakanani. Ndalaba khomba ukuthi indoda ikwazi ukuthwala kangakanani. Uma ubheka umuntu wesifazane waletha imoto waletha ukuthi uyakwazi ukuphatha more. Ukugijima enye into la engqondweni yakho ukuthi labantu bayaphila bakhona. Bekakuphi? Uma ngicela ukubingelela ngamela lapha ngababheka so. Ukobata angibingelele mntana mangudlala. Ekuseni ngivuka bangekho. Bahambile. After 2 days ngibuza ugogo ukuthi umama baba bahlala bayangikhomba. Bahlala lapha. Dala go. Uma ngifika ngithola umama ngiyambingelela. Ngiyaphuma ngiyadlala nalaba. Bafowethu siyadlala ke siyadlala. Uyachayisa lo baba emsebenzini. Uma afika umeza bengimile laba bangigijimela baba bangithola bangigijimela bambamba mina ngiyema. Kwadlula ngimile wangena endlini bonke bavala umnyango. Ngasala ngaphandle. Uma ngisele ngaphandle engqondweni yami ngithi mhlambe lo baba ufuna ukubingelela hlezi phansi. Ithi nginike ithuja ngahlale phansi. Umnyango uvaliwe. Uma sengicabanga ukuthi isikhathi ngithi ngiyasondela. Uma ngifika umnyango ngizoyothela ngikutshelile. Utshele mathi ngikutshelile ukuthi lo mntwana wakho angimfuni. Ufunani? That's when I know ukuthi this is not my father. Noma babathoba kwakho, but I know this is not my father. Ngahamba lapho ngaphandle, angibalelisanga umuntu. Ngahamba ngaphandle ngaya kakhona. Uma bazophuma bangibheka bathola ngikho. And bekunomfula lo fanele ujambe khona. Bekunomthombo khona lapho kunenyoka. Uma sekudlulilanga selishonile, kwakwasa ukuthi beza bazoyenza sho ukuthi ngifikile ekhaya noma ngifika. Uma bafika bangena ngibabheka nje. Uma bangena mina ngiyaphuma. Ngihlala ngaphandle. And I'm having a problem ukuthi this is not my father. Where is my father? And that chapter is closed. When I was 20 years, that's why ngabona khona kwawami. Uma ngiyangombona lahlala khona bangibheka ngabona ukuthi ngi-photocopy exactly. Ngifana naye exactly. That's where I understand why mama nganandaba na. Abo mama lento bayayazi. Kukhona amantombazana azala abantwana. Kwaba intombazana ehluleka ukugezisa umntwana. Always mageza umntwana bayalwa. Akakwazi ukumgezisa, akakwazi ukumgqokisa, akakwazi ukumgqokisa. Always umafana lamgqokisa bayalwa.
kanti khumbula they are out le. And especially uma kumfana lo mntwana uma kumfana uthola ukuthi ufana exactly nale out exactly nalo mamili uthola ukuthi ubona yena nalo ngangilo uma kushaya bashaya wena bashaya uma wakho la. Dan man ngithola ubaba ngifuna ukwazi ukuthi uhlala laphi angithi ngoba singazwani noma in my mind bengicabanga ukuthi uma uyoxoshela ukuthi uyowenza ukuthi ngabe nobaba mara konke into fana ukuthi I'm the first son kulo baba kuna 3 sons ngaphandle kwami akashadanga nalabo mama noyi-1. That is where I understand ukuthi my mother was not wrong. Let out to be very wrong. And then ngambona kayithuphela was 3. Ngizange ngisabuyela ngoba bangana kwakhe nganamfazi ahlala nomunye umama nje masihlalisa bangana kwakhe. And then ngakhuthela umkhulu ukuthi ngimoshe isikhathi sami ngikhalela ubaba kanti ngikhalela umuntu so. Ngibulele amandla sokuthi ababa bekho bahlule ukubonga lokho okuncane abakutholayo thina ungasikhula bese kwagroupa u3 bokhona abantwana abanobaba nabomama bokhona abanabomama abasebenzayo bese kuba yitha umama babangasebenzi awona next uma bese kabafana sihlabelela sigida lapha kuba khona isikhathi lesama finkom uma ukidwa lapha senze irawo so ungena munyakida lapho ungena lo uma bajoka dlale sifinko yakho laba banye bana ubafinko wena unayo ushaka ikalfuti manje dlale sifinko ikalfuti. But today I'm 76, I'm here. I'm here. I'm here. Ugogo nomunga no baba awunasibongo. Ufana na product yakapikele noma gacheka samatheko nawa abhalwe no name. But uNkulunkulu uyakusiza nabo no name. Uyabaphakamisa. Can you believe it with me now? Igcine esikolweni standard 1 ngifunde 3 months. Ngicala ukusebenza mina at the age of 14 emaplasini at the age of 14. Uma ngicala ukusebenza la ePitori ngo-1970, uma ngicala ukusebenza e-permanent job ngo-1970, ngenza isinqumo noNkulunkulu. Ngenza isinqumo ukuthi number 1, I'm the last one in the family ongakafundi. I'm the last one. Abantwana basekhaya abavuma kwesikolweni bashaba abavuma kwesikolweni ngoba abanye abantu abavuma kwesikolweni unumber 5 the last one unumber 5 kwenza 63 minyaka unumber 5 kwenza 63 uyateach kwenza 63 wafuma kwesikolweni ngoba ngenza isinqumo ukuthi I'm the last one. Isinqumo sesibili engasenza ukuthi njengoba mina ngabana nobaba ngabana noma ongibhekana noma bakaphila kanti mina abantwana bami ngiyobenza ukuthi babe nobaba. Hallelujah.
bonke abantu abasha, bonke abantwana abafile ukuthi abana kubaba uyaphileka. Uyaphileka. Uma mina ngifike la khulela amaplazini amabhulu, uma ngifike la namhlanje kuphosele abantu abanenhlanhla because abazali bamathi benza the best. And abanye laba abakhuliswa ama-single parent uma babheka better than abantwana abanabobaba nabomama. But laba abantwana, they cannot see that grace. Abakwazi ukuyibona that grace eyenzekana ezimpilweni zabo. Because this is the grace, umusa kaNkulunkulu. Inkosi yomsayibusisi. Bathande kwami ivangeli ilona lafika lachinja zonke izinto. Enhlizweni yami uma ngikhula bekukhona abantu bengibathembise ukuthi uma ngikhula la ngizobashaya bonke. The way bangiphethe ngakho bathembise ukuthi hayi ngizobadula labo izinto. Ngisabayekela ngisakhula. Bengithi uma ngithwala izinto but lento le uyithwala simple so bathi bayithwala bahluleke. Enhlizweni ngithi ngiyakhula. Ngilungisa. One day. Bathi ngokuvangela ngisiza abazalwane. Angeze ngithomba ukuthethelela. Uyabona abantu abathethelela abaguli. Abantu abaningi bagula ngoba kunezinto eziblokile. Abakwazi ukuzidlulisa. Hallelujah. And uNkulunkulu wathanda ukuthi angihlupheki ngechoice yomunye umuntu. Uma umuntu akhetha ukungakuthandi, ungahlupheki ngechoice yomunye umuntu. Abantu abaningi abakwazi ukuphumelela ngoba babanjwe bavinjwa ama-choice enziwa abanye abantu. Make your own choice. Ukuze uphumelele empilweni. Hallelujah. Uma uvela emndenini, in my family, very few amadoda wife number one. Very few. Ukabona uma kungathiwa esifeni, ukabona uma kungathiwa esifeni, umuntu ubheke yobishwane kuthiwa ushiya abantwana, ushiya unkosikazi nabantwana. Why bangabalwa labantwana? Ababazi ukuthi bangaki. Ngoba kunabantwana ngapha bagcwele konke la ngaphandle. Abakwazi ukubabala ngoba kuba uhlazo uma babalwa. Sekuthiwa ushiya abantwana nenkosikazi. Laba abangamabalwa. In my family sibongohlobo ukuthi abantu bashiya abantwana abanganamba. Hallelujah. Amen. I'm the first one who will take ngihlale ngajoli. This is the first wife in my life. This is the first wife. This is my first wife. This is my first wife. Ngifa abantwana abazuza kuthiwa abantwana bakhe ngeke evangeli. Ngeke evangeli. And then uma kwenza lokho kube i-challenge in the family. Mina phela ngahlalela umeeting bathumile ugogo ukuthi azobuza ukuthi ngi-right nami. Because abancane nabaney'ntombi
bayalina le bathi lo uyasebenza nokusebenza mara akana ntombi. Ugogo mesana namphaza uhluleka ukushelana bathi ngihluleki right ngathi right ulinde ngathi ngezinto ezithu number 1 ufuna ukuthi nibe nesikhathi sokuthi imali yami seseyi-1. Number 2 ukuthi ngifuna labantwana basekhaya bayesikolweni ngathi uma ngisethise kulezi zinto ezithu elani ngizoshada ngathi mina angimoshi ngiyashada. Mhlawumbe batshela ukuthi ngiyolobola bathi mlethe sizombona because babengasisho ukuthi ngishada umuntu right bathi ngishada ugogo bebengasisho bathi ngiphuthuma endlini bathi ngaphuthuma bebengasisho ngathi angimlethi ngizambona mhleza nama-official mara laba bayolobola babuya bamtshela ukuthi hayi yona ushada intombazana ushaba bathi ushaba. Yeah. So together we are 52 years in Champion. Hallelujah. And abantu mabambheka bathi akuguge. Hallelujah. Ngoba umuntu wesifazane ukugizwa kushushu. Akakugizwa ukuzala ukubeletha abantwana, ukugizwa kushusha umyeni wakwakhe. Hallelujah. Hayi bazalwane, uNkulunkulu ungenzile umusa bazalwane. uNkulunkulu ungenzile umusa ukukhulela ebandleni lase-AFM. Njengomfundisi akazi ngina 7 years ngaphuma e-AFM ngicala ibandla lo-Umthombo Restoration Ministry and ngithumile e-AFM. I-AFM ayisizitha zami ngilokhu ngiyikho ngenxa ye-AFM. uNkulunkulu usebenzise abazalwane nabafundisi be-AFM ukungipheka ukufika la ngifike khona ngine-order ngoba ngaphekwa ngafuthwa ngoba bene baphekwa bafuthwa ngaphekwa ngafuthwa. And emabandleni onke bazalwane, as the young people ngenile uma pull together, uma youth pull together ngenile ngihambile ko wonke amabandla akhona. The AFM is the best church. Akudakwenzakala ukuthi kungabi khona amazamba nabolile. Akhona amazamba nabolile, mara the AFM is the best church. In the order administration, the AFM is sharp. That's why abafundisi bonke abaphuma e-AFM baqala amabandla babashaka ngoba they take the very same administration, use it. What is the best administration? Hayi uzaba ningagcwala isigaba. Ningagcwala isigaba. Relaxani in the Lord. Relaxani. Ngicela sifunde bazalwane. Bese ngihlala phansi nje. Ngicedile ukushumayela. Bese ngihlala phansi. Incwadi yabaKorinte besibili chapter 1 verse 3 to 5. Bese siyama
Kubo 34, 18 no 19. Bese siya Matthew 11:28. Bese siya Korinto Kala chapter 1 verse 9. Korinto Besbili chapter 1 3 to 5. Amahubo 35 and 34, 18 to 19, Matthew 11, 28, Korinto Kala 1:9. Sifunda incwadi kwabaseKorinte besibili chapter 1 sifunda verse 3 and 4. Isihloko sithi uPawulu ubonga uNkulunkulu ngenduduzo nangokusindiswa kwakhe ezingozini. Verse 3. Makabongwe uNkulunkulu noyise weNkosi yethu Jesu Kristu, uyise wobubele, uNkulunkulu wenduduzo yonke. Verse 4. Osiduduza osizini lwethu lonke, ukuze nathi sibe namandla okududuza abasosizini nolunjani ngenduduzo esiduduzwa ngayo nathi nguNkulunkulu. Makabongwe uNkulunkulu noyise weNkosi yethu Jesu Kristu, uyise wobubele, uNkulunkulu wenduduzo yonke. uNkulunkulu wenduduzo yonke. Osiduduza osizini lethu lonke, ukuze nathi sibe namandla okududuza abasosizini nolunjani ngenduduzo esiduduzwa ngayo nathi uNkulunkulu. I-measurement kaNkulunkulu usebenzisa le ayisebenzise kuwe. Le kuwe, that is the measurement. Uzokwazi nako ukuyenza kwabanye ngoba iqale nakuwe. Yasebenza la kuwe ngenduduzo esiduduze ngayo thina. Sizokwazi ukududuza abanye. Siyabona. Ngicela bafunde ngelimi likaGogo la. Akabongwe uNkulunkulu uyise weNkosi yethu Jesu Kristu, lo muyise wemusa. Yebo, akabongwe uNkulunkulu lo ngumthombo wayo yonke imvududo. Ngicela upheze that verse. Repeat. Akabongwe uNkulunkulu umuyise weNkosi yethu Jesu Kristu, lo muyise wemusa. Yebo, akabongwe uNkulunkulu lo ngumthombo wayo yonke imvududo. Lo ngumthombo wayo yonke imvududo. Qhubeka sisi. Yena uyasidududa etinhluphekweni tethu tonke, kuze nalabo labasetinhluphekweni sibe nemandla ekubadududa. Kusho ukuthi kuthike kamandla somaso akwendeki ukuze ukwazi ukubadududa labanye abantu uthike amandla utokwazi ukubadududa labantu. Sibe nemandla ekubadududa nangaleyo dududo lesiyamukela uNkulunkulu, siyamukela uNkulunkulu. Siyabonga. Amahubo 34, 18, 19. Amahubo 34 verse 18. uJehova useduze nabo abanenhliziyo eyaphukileyo, uyabasindisa abanomoya odabukileyo. Verse 19. Ziningi izinhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Idininga ngakho lezinhlubeko. Okay. Matthew chapter 11 verse 28 in City, come to me all you are weary and burdened,
then I will give you rest. Amen. Bakolinde ukuqala chapter 1 verse 9. Uthembekile uNkulunkulu okungaye nabizelwa ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Chapter 1 verse 9. Wathembekile uNkulunkulu lowanibitela ebudlelwaneni nemvodzana yakhe Jesu Kristu inkosi yethu. Hallelujah. Baba, izwi lakho lithembekile lifundiwe ekuseni. Siyabonga Moya Ongcwele, Baba wethu onamandla, usazokhuluma nenhliziyo zethu nempilo zethu. Baba, sivulile inhliziyo zethu, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini, egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. uNkulunkulu uthembekile lasibitele ekuhlanganeleni nendozana yakhe uJesu Kristu. All of us njengoba selapha asikakideli sabito sibiziwe sonke kodwa uthi izali kimi nalonke sonke sibiziwe sabizela la kulumusa silango basibiziwe sibizwe sivela ku all the families esivela kizo abanye ama-families wethu ahlangene abanye ama-families wethu kana order but kwabizwa wena kwabizelwa la ekuseni ukuthi ngawe kubonakala amandla kaNkulunkulu empilweni yakho ukuthi ngempilo yakho kubonakale lo musa longaka empilweni yethu ukuze umndeni wakini wonke wazi ivangeli ngeka yakho. Abantu ababiziwe akusho ukuthi abana ama-challenge maningi ama-challenge njengoba kuba asho athi izinhlupheko zolukile ziningi mfundisi nabane-challenge mfundisi ngathi ukuba nginama-challenge inombuzo ibuzo uNkulunkulu ukuthi why abantu bama-challenge afika sometimes I'm like this uNkulunkulu uyathula akakhulumi lutho akasho next athule and then wangiletha ukuthi ngilande incwadi kaJob ngifunde the whole chapter 42 wonke lama-chapter 42 akaJob bana kunamavesi ayi-2 mfundisi kunama-chapter 2 verse chapter 1 chapter 2 sangifrustrate ukuthi uNkulunkulu wenze dini noSathane ngoJob. Uma ngifunda konke ngifunda and ngibheka le-challenge enginayo no this is a small thing. Uma uNkulunkulu akwazi ukunikela uJob uSathane ukuthi enze whatever ashaye abantwana bonke nebelusi kusala only one oyobika konke laba olusa bakamela kusala wani bezimvu kusala wani inkomo kusala wani inkomo kusala wani abantwana bakho babahlangene baselebrate kusala only one oyobika only one ndaloko chapter 2 uyabuya futhi uSathane wenza udili ukuthi umyekele konke lokhu kwenzile kwakhe thinta yena. That's why yaphikilela mkhonza noma uthethe konke thinta yena ubone ukuthi aleka kuthuba na and andizwe uJob abanye indoda
bahlala lengane. And that is where I understand, that's where I understand umkaJobo. Because mina ngangibheka umkaJobo ngethatha ngimthatha ukuthi akakholwa. But I understand ukuthi after abantwana bahambile yonke into ihambile lebangichina sebaphuwa lo athi ngisele naye akasala endlini ulala lengabantu usele yedwa la fanele bahlale bonke baduduzane akasahlala endlini uJobo ule so uhlala ngaphandle. That's why uJobo umthuke kube kanye ufe because kuye ufile kube ule ngaphandle akasekho endlini. Ithi kwakile izinhlupheko zolukile sineki mara uNkulunkulu uyamkhipha uyamkhulula kuko konke. Ukukholwa kwakho kudinga ume ungakhohlwa ukuthi kukhona abakubhekile. Ungakhohlwa ukuthi kukhona abakusele umfu. Ungakhohlwa ukuthi kukhona ababheka inkolo yakho abafuna ukubona ukuthi uyophelela thuba lezinto zenza. And then after everything bazobona uNkulunkulu. Amen. Mfundisi ngingaba ku-meeting be-church board la ngafika khona ukukhohlela ngey'bhakela. And the meeting was on Saturday. Endaba kusasa iSunday. Faka ushukela kusasa. Sawufaka meeting phakapheli. Kulo kuthi kuzibhakela ngcono sawufaka meeting. Sawufaka. Uma ngifike ekhaya ngakhuleka. Uthi uNkulunkulu ngiyenzeni? Must I preach tomorrow or not? Ekuseni ngaboma-4 ngavuka ngothandaza. Kanti uNkulunkulu ngicela ungenze ngishumele njengomuntu owayengekho ku-meeting. Amen. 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 uNkulunkulu wayehla ngoNkulunkulu. Wayehla. Abantu bazinikela. Except church board. Abantu bazinikela. uNkulunkulu wenza izimanga bazinikela. Uma siphuma esontweni one of the governing body member wangilanda. But mfundisi now I know ukuthi ngilandele umuntu onjani. Athi ushumayele njengomuntu wayengekho izolo kumithini oyibhakela. Ukholwa kwakho asukuwe kuphela. Kunabantu abakubhekile. Izinto nezimo ondlula kizo. Kunabantu abakubhekile. After udlula lapho zokulandela. Hallelujah. Uma kunezimo babalanda umndeni bakulanda ukuthi no singaya kapha sikakumikisa uma uyele uye uzokhonza sikakumikisa ngoba kunezimo. Uma bengithola ifesiboni yami akithi mina bebangazi ukuthi angene sinyakeni bebangazi. My mother wayithwasile wayenamandawo fanele nafamaswazi baba namandawo wayona mandawo abangena amaswazi bangena amandawo wayena mandawo so bebazi ukuthi angeke uma ngithole fesiboni balanda nkosikazi ukuthi ungaphiki na Isaya phela iprofesa wena mfati ungaphiki naye uma bafika kuye ngoba ngangitshela ukuthi
don't answer some of the things in the family. Uma bakufaka ekhondeni, hayi melela kuye. Yeah, melela kuye. Noma bakhombekile abasaqhubeki ustakile. Ngoba bakulinga, bakubikise. Uma ulama uthi ungababoni baso. Siyabayisa, uma baqhubeka siyababikisa. Babuye bazoshaya izandla bathi uJesu uyahamba bala siyababikisa. Ngoba akekho ongalandela into ye-week. Uma evakela kuli-week, akekho uzokulandela. Uma evakela kulihluleka ukunqoba izimo, akekho ozokulandela. In your family, akekho ozokulandela. My family basindiswe after 14 years. Uma besinga kuma. Ilaba khona kwaba khona abantu abasindisiwe. Bebatshela abazalwane ukuthi thina ivangeli siyalazi. Uma umntana kasisi simbonile aphila phambi kwethu. Simbonile siyazi ukuthi abazalwane bangena kuphi, abangeni kuphi. Siyazi ukuthi noma besingakholwa wayengasisonto wayesiphatha kahle, mara ezintweni zethu wayengangeni. Hallelujah. Lithi Bhayibheli uNkulunkulu usibizile bazalwane. uNkulunkulu usibizile. Induduzo lena duduza ngayo. Sinenduduzo bazalwane esinikezwe yona. uNkulunkulu wasiduduza ukuze sikwazi ukududuza abantu. Kwavela isifo mfundisi. That's the first time nganamazwi ukududuza. Izizathu ukuthi lo baba ngoba makayiphoyisa for iminyaka eminingi angafuni ukukholwa khona abantwana noma for iminyaka eminingi bathe ugcineni wathola ivangeli lo baba. Ekutholeni kwakhe ivangeli wakhuluma indodana yakhe eseyagula. Uma ikhula le ndodana makayikhulekela uthi ungakhuleka uthi amathi amen umabheka indodana wasibona. Akashonile. Ashone amkhulekela zakaphila washona amkhulekela. Nawe yini inkinga ukuthi umduduza kanjani? Umntwana afela izandleni zakhe akubeka izandla akukhulekela ngegama likaJesu ukududuza kanjani? Angenamazwi. Into bengiyeza bazalwane bekuvuka ekuseni umayithi ngo-8 ngo-7 kuvuka ekuseni ngiyofika kulelo khaya ngihlale ngibe nabo la bayakhona babikise ngemoto bayakuphi babikise ngibuye ngizohlala nabo. Benganamazwi, bengakhulumi next, benganawo amazwi. But ukuya kwami kwakuba lapha engiyabonga ukuthi kwakukhona abazalwane bebakhona ukududuza, bakhona ukushumayela noma mina benganawo lawo mazwi. Iviki lonke ngizokushumayela on Sunday ngilangikho. Nabo bengifosa nokuthi umfundisi la kufanele ushumayele wena. Mara kahle benganawo mazwi. Eduduze. Lithi Bhayibheli ngenduduze ngayo. Kukhona abantu abangakaduduzeki. Kukhona abantu abasakhalayo. Kukhona abantu abangakapholi. Abanqeba. Kukhona abantu kunezinto abangakwazi ukudlulisa. Kukhona abantu abazikhulu abangakwazi ukudlula. Ngeke ngafinyelela mfundisi esimeni sokuthi ngigule ngilele esibhedlela for 8 years ngo-2020 ngigule. Day number 5 bangithumela ku-Heart Hospital ngoba ngangizwakala ipain nabo. Bangithumela ku-Heart Hospital. Uma ngifika khona bangifaka emshinini ba-check-a but according to the heart ngeke liform bangani ungaphila ngale nhliziyo for 100 years. Nothing wrong like it way. Babathi kimi amaphaphu akho ashaya, isibindi sishaya, amakidney akho ashaya. The problem of now une depression, unezinto ohluleka ukuzamukela. Mangitshela kahle ukuthi uma ungafuni omunye ukulungisa, omunye ukuqonda, omunye ukuthethelele, sicela uyolungisa ufanele isundeni.
because uzohamba kanisi ukuba ukulungise uzohamba uzoshona but kufanele uyohlangana ne-psychology for the first time futhi ngangizwa ngikhuluma psychology for the first time ngiyohlala phansi ne-psychology mahlala phansi ne-psychology akhuluma nabantu umfundisi ufuna ukufelana uqalelini ukuba uJesu ngoba uJesu uyofela izolo wena kahle kahle mfundisi ufelani yini into ofuna ukuyifela kukhona abantu abakwazi ukuphumelela bazalwane ngoba kunezinto kunama-pain abakwazi ukuxolela abakwazi ukuthethelela abakwazi ukudlulisa kunzima ukuqhubeka endleleni and kukhona abanye uba bafanele bakhuleke abakwazi ukukhuleka ngoba lezinto ezibahluphako ziyavimba until bafuna ukududuzeka ngoba umuntu okhabayo udinga induduzo umuntu onepain udinga induduzo aduduzeke and umuntu makakapholi kuyingozi uma umuntu angakapholi kuyingozi bonke ahlangabezana nabo uyabalimaza ngoba yena ngokwakhe ulimele akakapholi akakaduduzeki akakwazi ukuqhubeka abantu bahlangabezana nabo bangakapholi bayafa kukhona abantu abangakwazi ukuza nokuzokhonza ngoba balimeze umuntu olimele umuntu olimela akanandaba ngoba ufile lemaplazini okunye umuntu washiswa idizili imvula yina ufanele abasomlilo uthambile kanti umapompa idizeli ithele izambatho ngoba already uthanjiswa amanzi akaseze ukuthi uyathamba uma lokapompa kanti iyamthela uma fika emlilweni uthele emlilweni umethela uma layita yambamba naye ekanomasha abantu basakule baseduze naseplazini ugijimela kibo uma abantu bayambamba abemqokeleni ngiswile ishile ngiyeke umuntu olimele akasapholiseki duduzekani bazalwa ibandla likaNkulunkulu lidinga abantu abapholile ibandla likaNkulunkulu lidinga abantu abapholile abantu abafike ebandleni badinga abantu abapholile abakwazi ukusiza abanye abantu abasizakele abantu abanenduduzo abayinikeza uNkulunkulu duduzekani bazalwane phonana khani sibizele ukwakha sibizele ukwakha bazalwane each and every one umuntu umafika kuwe afike emphileni afike emthonjeni aphone aphile amazwi avela kuwe aletha impilo ngoba wena ngokwakho uyaphila ududuzekile upholile nokuba beva ngiwanyathela lapho ngihamba ngiyaphindelela angiwana ngiwuJesuwa uzapoli sakakela fana abantu abapholile ibandla likaNkulunkulu alihambe nabantu abapholile alihambe nabantu abapholile ungabalimaza abasabanye ungalibulali ibandla lenkosi ungalibulali ibandla lenkosi uma besalusa kunale ntambo eboshwa phambili enkomeni besithi ideni uhamba phambi kwenkomo uhamba uhambeso inkomo zifike ukukulandela kwenza so ngoba kukhahlela ngenyawo kukhahlela inkomo ngenyawo akekho umuntu obonayo laba abashela ukuthi bakubheka u-innocent uhambeso u-innocent uhamba kwenza so mara inkomo
ziyakhahlelwa la ngesitende, ziyakhahlelwa, asikwazi ukukulandela. Hayi, masikabi njalo bazalwane, masikabi njalo. Ibandla likaNkulunkulu lifuna abantu abapholile. Into yenza abantu ibandla lingakwazi ukukhula lingaqhubeki, lenza abantu abalimele, abaqhubeka balimaze ibandla. Haleluya. Abantu bangene ngaze bakusingazi baphele laphi. Uwamukela abantu ungazi ukuthi baphele laphi. Kunabantu ababadlayo. Haleluya. Hayi, mina ngikhulela life mission bazalwane. Life mission. Ngiyakwazi ukufika ungaziwa. Ya, ufika ungaziwa. Ufike ungamukelwa. Thina manje sasizwa ukuthi besebenza ngezandla uma kuphekwa amabhotolo amakhulu ama-3 foot sasipheka sekwazi ngoba siyasebenza. Thina samukeleka ngoba sasinama-voice, sasikwazi ukuhlabelela, samukeleka, mara nxa singabonwa. Haleluya. Besingabonwa, but uNkulunkulu wenza umusa. We are here today. Hallelujah. Lelo hambo bazalwane, engahambe nabazalwane, ngihambile nabazalwane. Ngiyakwazi ukuthanda abazalwane, and ngiyakwazi ukubekela eceleni. But kuzo zonke izinto ngikhethe kuma ngoNkulunkulu. Ngikhethe kuma ngoNkulunkulu. Bazalwane, uma umuntu afika la ngakuboni kahle, ichoice yakhe ungahlupheki. Usuhlupheka ngechoice yomunye umuntu. Lithi iBhayibheli zibizwa uNkulunkulu. Uyakhiya ngoba zibizwa uNkulunkulu. And lithi iBhayibheli alinakuvinjwa ucebo lwafa lovinjwa. Ngeke lavinjwa. Izinto uNkulunkulu azibeke kuwe azinovinjwa.